Hello. Yeah, ngicela ukuthi ukhulume igama lakho ngoba Special Timon. okay, uneminyaka engakhi? 10. Une-10 years. Ubele ubirthday yanini? Ibirthday yakho ayazi ukuthi nini? Mama. Awuyazi? Wenza grade 1? 4. Grade 4. Ungena uphi isikole? Sibonimpumelelo 4B. Okay. So kuzola kwenzekeni? Kuzolala ngisho bekangikhweli. Akhuluma. Uqale yenzani iqala? Utheni kwaqala? Uthe ngithule. Wathi uthule? Wabe sewenzani? Ukhwela phezulu. Wathi wena thula wese ukhwele phezulu wakho wena ulale phansi? Ngisho mina bengihleli yena angilalisa sobe sakhwela phezulu. Akulalisa ngemkokodo. Walala ngemuva so. Ngakade ngilisa. Iphenti bekuphi? Bekavele. Ukhiphe iphenti lakho athi lala phansi. So wakunika imali? Malini? Bokuyi-5 rand. I-5 rand. Wathini kuwe? Athi kodwa athi bese umama lo angalele khona ngubani ngimkhohle igama lakho tenkinga sabuyela. Umama lo yena uthi makaceda ukukhwela wayenzani? Uthi makakhwela wayenzani ke? Bese mina ngatshela uMakhensana. Ukhwelile yena makaceda ukukhwela athi khamba or utheni kuwe? Uthe ngithule ngingatshela uMakhensana bese mina ngamtshela. Watshela uMakhensana ukuthi umuntu lo wenze so. Ubaba ungakanani? Umlingangatsho ngubaba kamina. Yena uhlala kuphi ubaba lo? La hlala khona laba akwayenzela khona emzini wakhe. Uhlala yi-1 or uhlala nobani? Hawu ungenzela kaMdeva. Kamdeva? Sendlini? Akuhlala umuntu kaMdeva lapha? Uhlala umuntu. Manje ukuphi ngakuphi lo wahlala khona lapha? Bakubaba la yenza so. uMakhensana bayokulanda ikoloni. Okay. So wakubizela lapha emzini? Ekamreni lakabani? LakaMakhensana. Ukwenzile ekamreni lakaMakhensana? Ungenzele esofeni. Esofeni? Okay. Then wakunika i-5 rand la wayithatha wena? Azange uyithathe? Ngayinikeza uMakhensana. Uyinika uMakhensana. And then so omunye ubaba uyenzeni yena? Ukhwela uKhensana. uKhensani lo? Wamnika naye i-5 rand lo naye? Wamnika i-10 rand. Umnika i-10 rand? Nini? Phambi kwayizolo. Phambi kwayizolo? Okay. And then so wena uMakhensana uthi mokhuluma naye wathini uMakhensana? Athi uzongicosha angasabuya. So uMakhensana wayangabizi amaphoyisa? Angazi. Okay. Alright, right sesi ne. Ngokuzwila ngithi I'm sorry ne. Lento le ngikuzenzela so ngiyakuthape so uthi lento lesifuna ukuthi simbizele amaphoyisa ngothi lento le ayenzile i-wrong. Usesimntwana omncane akafanele ukuthi ayenze lento le. Angithi yeah, so kafanele nani umuntu maza aphethe imali awufanele ukuthi uye kuye uthi ngicela ukuthi uyenzeni uthathe imali kumuntu or ukhambe kuyi-1. Umuntu makubiza kubizele endlini ayi-1 ufanele ubaleke angithi ubiza abantu. Ayisho mina bengendlini. Ukuthola endlini? Ngabo Khensani lapho? Bekungimi mntwana khabo Khensani bese noKhensani. Okay. Ngikuzwile sesingabonga ngithi. Thank you. Rato. Itla. Akutoro uthuli yaka. Itro. If you want to play flavor. Mina musika sengimpethe ngaqhubeka manje. Yeah, don't delete. Yokujama ngedaba bakho